KwaZulu Natal umhlonishwa uNdebele uthi base bemficile abamhlophe bebuza ukuthi awukahle Mr Ndebele nizohola kanjani nina niphathe la ngoba asikhumbuli nje kukhona into yomuntu omnyama wayenziwe endulo esekhona namanje nina nabantu abona izinto yini awushibe yinye uthi undunankulu ngathula Shembe isikhathi eside uthi kwafika ngathi uShembe nobuNazaretha ungayibamba ngomphimbo uyibambe ngomsila uyibambe ngomlenze usizonde wenze konke ayithi inyaka nina maNazaretha ngikukhanya kwezwe ngoba nibona abantu sebenza bonke la bazophelela la bonke abantu bangena abantu bathuleka la bayeza abantu Shembe wamukela nasabelo sathi uphakama sabela wena nina maNazaretha ngikukhanya kwezwe nisibane singacisheki sefanele nikhanyisela umhlaba ukuze ubone imisebenzi emihle
Messiah, yeah, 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 yeah.